Bheka lokhu. Kuyamangalisa lokho esikufezile ngesikhathi esifushane kangaka. Namuhla ngizokukhombisa indlela elula kakhulu futhi engabizi yokwandisa imithi yakho yomnqumo ekhaya usebenzisa amanzi kanye namagatsha amancane omnqumo kuphela. Yebo, uzwile kahle. Ukutshala imithi yomnqumo emanzini kuyindlela elula, ilungele labo abajabulela ukulima kodwa abafuni ukwenza izinto zibe nzima ngenhlabathi noma i-greenhouse. Uma uthanda imithi yomnqumo njengami, uzoyithanda le vidiyo. Into yokuqala esizoyenza ukukhetha igatsha elifanele. Sidinga amagatsha amancane kodwa aqinile, aziwa ngokuthi ama-semi-hardwood cuttings. Sisika izingcezu ezingaba amasentimitha ayi-15 kuya kwama-20, okungcono kakhulu esihlahleni somnqumo esinempilo nesiqinile. Sisika ngaphansi nje kweqhubu, okuyilapho izimpande zifuma khona kalula. Futhi khumbula njalo ukusebenzisa isikele esihlanzekile nesibukhali ukuze ungalimazi isitshalo. Bese sisusa amaqabunga phansi kwesinqunyiwe, sishiye ambalwa kuphela phezulu. Lokhu kusiza isitshalo ukuthi singalahlekelwa umswakama omningi ngesikhathi siqala ukumila. Manje kuza icebo eliphumelela kakhulu lasekhaya, ukusebenzisa i-aloe vera nesinamoni. Zombili izithako zingokwemvelo futhi zisiza kakhulu uma kukhulunywa nge-rotting. I-aloe vera imanzisa futhi ibulale amagciwane, kanti isinamoni isebenza njengesibulali magciwane semvelo, ivimbela ukuvela kwesikhunta namagciwane. Lokhu kwenziwa ngendlela elula kakhulu. Sithatha iqabunga le-aloe vera, silivule, bese sihlikihla ijeli ngqo engxenyeni esikiwe yesinqunyiwe. Bese siyigoqa leyo ngxenye ngothuli lwesinamoni, siqiniseke ukuthi imbozwe kahle. Ngale ndlela sisebenzisa izinzuzo zemvelo ze-aloe ezimanzisa futhi ezihlanza, kanye nesinamoni evikela futhi ikhuthaze ukukhula kwemizi yezimpande ngokwemvelo. Njengoba bese sishilo ngaphambili, sizokwenza izinqunyiwe zomnqumo ezibekwe ezikhwameni ezincane zamanzi ukuze izimpande zikhule ngaphakathi. Sibone abantu abaningi bezama le ndlela futhi bajabule kakhulu ngoba isebenza kahle kakhulu futhi ithatha isikhala esincane kakhulu. Ulula kakhulu ukwenza. Sigcwalisa isikhwama esincane ngamanzi amile noma amanzi asemabhodleleni uma nje singenayo i-chlorine. Sifaka ubusika ngaphakathi, siqinisekisa ukuthi ukusika kucwiliswe ngokuphelele. Bese sivala isikhwama phezulu ngebhande lerabha noma intambo ukuze ukungcola kungangeni futhi amanzi angashisi. Kubalulekile ukushintsha amanzi cishe njalo ezinsukwini ezintathu ukuze ahlanzeke futhi kuvinjelwe amagciwane. Futhi njengoba kuyisikhwama esibonakalayo, singabona ukukhula kwezimpande ezintsha usuku nosuku. Lokhu kusikhuthaza kakhulu ngoba kusenza sikwazi ukubona ukuthi isitshalo sithuthuka kanjani futhi kusikhuthaza ukuthi sizame le ndlela efanayo nezinye izitshalo esinazo ekhaya. Uma uthanda, ungakwenza futhi ngendilazi, kodwa uma kunjalo zama ukumboza kancane, isibonelo, ngephepha noma ngesivalo esilula ukuze kungabikho uthuli noma izinambuzane eziwela ngaphakathi. Usukela manje kuqhubeke esikudingayo nje ukubekezela nokuphikelela. Beka izitsha endaweni enokukhanya, kude nelanga eliqondile. Kancane kancane uzobona kuvela izimpande ezimhlophe. Le nqubo ingathatha amasonto ayisishiyagalombili kuya kwayi10 kuye ngesimo sezulu. Uma izimpande sezingamasentimitha 3 noma 4 ubude, sekuyisikhathi sokutshala isigaxa ebhodweni elinenhlabathi ekhululekile ekhipha amanzi kahle. Ezinsukwini ezimbalwa zokuqala ngemva kokutshala, beka umuthi womnqumo emthunzini oyingxenye futhi unisele ngobulingene. Maduze nje uzobona amahlumela amasha aluhlaza, uphawu lokuthi ukusika kwakho sekumile. Ngale ndlela elula, ungatshala imithi yakho yomnqumo ekhaya ngaphandle kokusebenzisa imali, usebenzisa lokho onakho kuphela. Futhi ngalokho sesiqedile. Njengoba ubona, kuyindlela elula, yemvelo futhi ephumelelayo kakhulu yokukhulisa imithi yomnqumo emanzini isinyathelo ngesinyathelo. Uma nithokozile ngale ndlela, ngingathanda ukuthi niyabelane ngayo, nithande ividiyo noma ningitshele kumazwana ukuthi nihambe kanjani ngokusikwa kwenu. Ngiyabonga kakhulu ngokungihambela, sizobonana kuvidiyo elandelayo.